Ngokusho kwabameli, kukhona okungahambisani phakathi kobufakazi obuhlanganiswe ungoti wokusebenza kwezingcingo uSteyn kanye noWitzlingham obhekele ukudonsa kwezingcingo. Umbuso-ke uthi uzofaka isicelo sokuthi aphinde abuye uSteyn ezocacisa ngalokhu. We intend to bring an application for one witness to be recalled, and that's Lieutenant Colonel Steyn, just to clarify certain aspects that came up in the cross-examination of this witness. Abameli bakhathazekile nangokuthi kulaba bantu abayisishiyagalombili ababesendlini mhlazane kubulawa uMeyiwa bane kuphela omakhalekhukhwini babo abasetshenziswa njengengxenye yobufakazi. I've requested from my colleague, Ms. Advocate Baloyi, that we should be assisted with the Section 205 of those people that were in the house, because we were not provided with same. Kusenjalo libuyele enkantolo elezelamani zakwaNdimande eyisolwa ngokubulala uAKA njengoba ummeli wazo ezama ukuchazela inkantolo ukuthi kungani kumele bengabuyiselwa kuleli bezobhekana necala labo. Ummeli uthi impilo yabasolwa isengcupheni uma beza lapha eNingizimu Afrika. His Lordship will note that there is an issue particularly of threat to life to the respondents and the allegations, serious allegations made against. Isinqumo ngaleli cala sizokhishwa mhla ziyishumi nesithupha kuNcwaba.